Inkinga yaqala uma umfowethu esethatha unkosikazi. Cause ekhaya besizinsizwa nje akekho umuntu wesifazane asashonelwa abazali. So wase uthatha unkosikazi. Ayi inkinga zaqala lapho mfowethu. Sure. Uqala kweinkinga angazi mina ukuthi mhlambe lo muntu wesifazane ngamenzani nenkosikazi mfowethu ngoba hayi mfowethu akangifuni. Akangiphiwe nje. Ngisho ngabe kuthiwa ngizamani akangifuni nala ngihambe khona. Lento ke sigcine yaze yenza ukuthi mina nomfowethu sigcine sesingathelelani ngoba manje ufike ngala umfowethu angikhulume kabi, akhuluma izinto ezingekho umfowethu. Umfowethu esebuya ngapha usebuza kumina uzongithethisa. Kwesinye isikhathi agcina aza ngibeke ngisho isandla ngenxa yakhe lo muntu wesifazane lo. Nindaba kaShana kaMenze yaphuza umlaza ngameva endla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sabingelela le iBlack Live TV igama lohlelo ke sibuza ukuthi no asibuzi siyaxoxa nje sixoxa nezinsizwa egameni lohlelo ukuthi indoda ayikhali mayikhala ekhaliswa yini sixoxa namadoda asikonyuluka izibilini zawo sizozwa nje ukuthi asiphatheleni ngoba siyazi ukuthi iNingizimu Afrika yonke ukuhlukumezeka kwabantu ukuhlukahlukana kwama-genders kuningi, abanye abesifazane abanye abesilisa, kodwa ke sitheka sigxile kulokhu kwabesilisa siza ukuthi amadoda ahlukunyezwa yini njengoba engasebenzi amanye, njengoba abanye asebenza kodwa impumelelo engabonakala, amanye ke anabo ubudlelwane kodwa ebudlelwane ahlukumezekile, abanye ke bakhala ngey'nkinga nje ey'vele emakhaya straight. Sizozwa ke mhlawumbe khona umunye ongaba related kwi-story set esinaso namhlanje. Njengoba sengasho igama labo King Sichaka ngokaluqa le Black Live TV. Hlala phansi unethezeke uze ukuthi sikuphatheleni namhlanje. Mfowethu asibingelele. Ninjani bhuti? Ikhona bhuti njani nini? Hayi saphila nathi. Ntaka baba. Hayi siqale nje uzayithule sikuze ukuthi iqhawe ubani livelaphi kanjani. Mina igama lami nguSenzo ngakaMthembu ngiqhamuka endaweni yaseSikhawini ila engikhulele khona ngahlala khona. Neswemvu. Mfowethu mangahle ubekele nje umuntu ongakwazi xoxa ngawe uveza nje ukuthi wena ekhuleni kwakho ukhule kanjani, athina ama-challenges akho ukuyale. Usho ukuthi ekukhuleni kwami mina ngikhule sizalwe saba izinsizwa ezintathu. Okay, mase ukuthi ke lo owesibili waseyadlula ke emhlabeni kwase kusala thina sabababili ke nalo mfowethu omdala. Ngase ngiba nezinkinga zokuthi mina bengumuntu ongasebenzi. Ngizama amatoho ngapha nangapha ongasebenzi. Umfowethu bekuyena osebenzayo, oprovider yonke into. Si right futhi yonke into ibe right into yethu. Inkinga yaqala uma umfowethu esethatha unkosikazi. Cause ekhaya besizinsizwa nje akekho umuntu wesifazane asashonelwa abazali. So wase uthatha unkosikazi. Ayi inkinga zaqala lapho mfowethu. Sure. Uqala kweinkinga angazi mina ukuthi mhlambe lo muntu wesifazane ngamenzani nenkosikazi mfowethu ngoba hayi mfowethu akangifuni. Akangiphiwe nje. Ngisho ngabe kuthiwa ngizamani akangifuni nala ngihambe khona. Lento ke sigcine yaze yenza ukuthi mina nomfowethu sigcine sesingathelelani ngoba manje ufike ngala umfowethu angikhulume kabi, akhuluma izinto ezingekho umfowethu. Umfowethu esebuya ngapha usebuza kumina uzongithethisa. Kwesinye isikhathi agcina aza ngibeke ngisho isandla ngenxa yakhe lo muntu wesifazane lo. Sure. So impilo yami nje ayikho right mfowethu. Imake umfowethu lo okhuluma ngaye omdala kunawo right? Umfowethu omdala. Nona nababili kwenu noma mhlawumbe bakhona abanye. Okusho ukuthi kahle kahle umama wazala sababathathu. Abazali base badlula ke emhlabeni. Lo wesibili waseyashona. So sisobabili nawo umfowethu ingakho wagcina waza wathatha unkosikazi ngoba ikhaya belizosala lizinsizwa zodwa nje. Njengenjwayelo umuntu masuke emdala umncane kukhona ubudlelwane edinini nabo ekhaya enikhula before kufika umakoti. Bekunjani ubudlelwane benu nomfowenu before ubhuti omdala? Hayi ube right kakhulu ngenqamba manga ube right enginakekela engibuza kukhona into eshodayo ngibuza ngishoda ngani yonke into nje benginaka ngoba beyazi ukuthi ngumfowabo omncane futhi ungakasebenzi yena bese ngosebenzayo yonke into beyiprovide kahle usho mfowethu ukuthi uthatha umakoti ngoba umama engasekho. Shuthi umakoti bezophenduka umama ekhaya. Ngicabanga ukuthi ubenzela lokho ukuthi kube khona umuntu wesifazane egcekeni ekhaya. Mawucabanga indlela akintroduce ngayo kumakoti ayithanga uyingane la ekhaya njoba ngimdala lo uzwa ngami same thing eyenzeka engqondweni namakoti esikade efika ucabanga ukuthi wena ufana nengane yakho. Ukuthatha kanjani mawumbuka wena umakoti beside
ukuthi wena uyazi umakoti yena uyakubona njengomkhwenyana wakho omncane. Hayi ngibona ukuthi mina ubafo mhlawumbe iyona ndlela eyabheda khona lapho indlela mhlawumbe wangichaza ngayo kuyena mhlawumbe ngoba yonke into bengiyenzela uyena so wagcina wangithatha njengengane yakhe wangangithatha njengomfowabo ngoba phela mina ngumfowabo egcineni angiyona ingane ezalo yena but sizalwa ndawonye umama oyedwa nobaba oyedwa so ngiyacabanga ukuthi inkinga yaqala lapho mhlawumbe uyena ongakwazanga ukuchaza kahle ukuthi kwenzakalani. Eqinisweni mfethu manisuka nikhulu nje ekhaya nibaningi nizala abazali babe khona bangabe khona kukhona ukuthi mhlawumbe nibe ababili noma abathathu noma abawu4 kodwa nibe nokuzwana nibanako. Wena manikhuluma nomfowenu kudala ngabikho lezo ke lenxushunxushu nani nikhuluma nize nifike ekuthini wena uzizwa kanjani nosizwa kanjani wayelazi side lakhe indlela asizwa ngayo nawo awulazi lakhe indlela asizwa ngayo noma benilonazi ukuthi khona omdala nomncane ningaxoxi lutho ngezinto ezipersonal. Hayi umfowethu umina ngisho ngithi bese egcina nje sefana nomngane because mangikhona into engihluphayo bengimtshela naye makukhona into emhluphayo so besihlala ngisho i-hour efonini sifonelana sikhuluma yonke into emhluphayo ngaphakathi nami into engihluphayo makukhona into engigaxele kuyona ngifonela yena umuntu oqala nje engifonelayo. Hayi kodwa manje sekuyinkinga sengisaba ukuthatha ifoni nje ngifonela. So akona umuntu ovela afike mfethu abomakoti qala beyintombi sometimes aboma ngane before kuthiwa ke usewumakoti kokunye banenhlanhla abanye uthe fika nje sewumakoti lo makoti okhuluma ngaye uqala ekusiphi isigaba and uma uqala esigabeni sokuba intombi ngesikhathi efika umkhathaza manje umehluko omngakanani mawucabanga yini emshintshile the only way wagcina seyilento ayiyona ade ngeyona mawuthi bengeyona khathe eqala. Ukufika kwakhe oqala ube umuntu ofika ngokuvakasha. Ekuvakasheni kwakhe ube umuntu oright bungeke uzusho nje ukuthi umuntu okanje njengoba ngale seyiyona njengamanje but ube umuntu oright a friendly yenza uyabo nje angenzela ukudla nami mawukhona izinto mhlawumbe uthothi washela umfowethu nami ngithathe angiwashele konke into right. Hayi kodwa manje hayi izinto eziningi ayisenzeki. Sitshele mfethu sixoxe kokulabantu ukuthi ngoba ebuza lapha ekhaya nibangane exactly iziphi lezi zinto ezenza uzizwe ungayona indoda enough esho lo muntu osifazana lapha ekhaya ombiza umakoti kabhuti wakho. Oqala nje unokuthi mina ekhaya angisayi efridgini. Ngoba ngiyazi ukuthi mangiye efridgini ngizothuka. Kuthiwa wazi ukuhlala nje ukudle nje uneka amasende. Izinto eziningi nje unokukhuluma izinto kumina mayifika kumina ngaphakathi zifike zingidle ngaphakathi. Uthi nje wazona ukuhlala ube uthi kanelanga ngoba mina ngingawuthola umsebenzi ngisebenza umfowethu la ekhaya nokudla ngicina ngingasayi ngisho ukuyodla phezulu endlini ngicina sengihlanganisela ngibona ukuthi hayi ngizolala ngidlini namhlanje. Angibize ngezinto ezisnacks ngaso sonke isikhathi. Ongangokuba nje ngivele ngabona ukuthi hayi angivele nje ngingabe ngisadla nokudla ngoba lo muntu ngiyabona ukuthi hayi lo muntu angifayela ngisho chef ngendlela angangifuni ngayo ngingazi ukuthi ngamenzani. Manje nje uke wakhuluma mhlambe nabanye abantu abayihlobo bakhona bona abayihlobo zenu nobhuti wakho abangaphandle kwasegcekeni okwabaveza lo daba wathini mabe khona? Benginokwesaba ukuyikhuluma lento le ngoba manje ngibukela nesithunzi sikamfowethu nanokuthi imina kuba ngathi ngibhidlisa umshado wakhe. Ngoba phela igcineni ikhaya kumele livuke. Manje nginokwesaba ukuthi ngizothi ngiyikhuluma lento lena egcineni mase kube ngathi mina ngimenza usazondwe ihlobo zethu. Kanti kumele vele ezovusa umuzwa wasekhaya. Kodwa manje lokho akasakwenzi ngendlela. Ngoba akuselona ikhaya ukuthi mina mangisekhaya ngizizwe ngingekho ekhaya ngisekhambeni. Manje sokuba into enzima njengamukeleki. Mfethu ngokubuka kwami uyinsizwe sencane futhi ekhulayo. Enengqinamba eziningi ezivela endleleni. Wena nje ubusho ukuthi ubhuti ubekwenzela yonke into futhi esupporta lapha nalapha. Yebo usebenza njengamanje kodwa amatoho kuwabamba. Kumbe ngibamba nje ama piece job lapho. Nike nakhuluma mhlambe ngokuqhubeka kwezinto la ekhaya njengokuthi kuthengwe igrocer kuthengwa nani khona la kwaqhuma nakhuluma khona contribution yakho as umuntu uma usuku uthola itoho noma mhlawumbe ingxoxo yenu iqala lapha eziye fridge nje ukuthenini uyakwazi ukuneka amandese nje ungenzi lutho.
Hayi umfowethu kahle kahle ngoba mina bengingayena umuntu osebenza phela uyena osebenza umsebenzi straight. Mina bekulawo matoho lokuthi nje esho ukuthi hayi ngothenga kuloko okushodayo kumina. Ngehlisela yena umthwalo kahle kahle. Kodwa igross ayithenga ngoyena. Okay. Mina okwami ukuthi mangibambele lo toho elincane lelo ngithenge lezi zinto engishoda nganje njengezinto zokugcoba mhlawumbe ngifuna ibhlukwe ngithenge lokho. Kodwa manje ayi unkosikazi ngathi akasakubona asaboni ngesolinye. Lento yenzayo nayixoxa wayizwa unkosikazi noma ngikuka nobhuti kuphela. Hayi ubafo wayekhulume nami kuphela wayengekho unkosikazi. Don't you think bafo la kushoda communication correct between wena umakoti nobhuti nonke ni involved ngivumana into eyodwa la ekhaya before kuba ukuthi mhlambe nibona ngazi ukuthi anizwane at all kanti nibanga nje communication engaqondi ngqo ngoba mangibuka kulento sixoxayo wona uyexoxa izinto nomfowenu nivumelana futhi abe happy ngazo but inkulumo kamakoti ithi ubhuti wakho sho lezi ndaka ayixoxa maye ixoxa ubhuti wakho umakoti akayivumi bese ngabuyeli kwena. Yeah. Shuthi inkinga ingaba kuyena ubafo ukuthi izinto ngale akayikhulumi ngale ufika ayikhulume kumina izinto ayikhuluma kumina ngale ayifiki kunkosikazi wakhe. Ingakho unkosikazi wakhe sigcinesele umuntu okanje kumina. Emazweni onke ngempethe engiwaziyo mina abantu besilisa bayaziwa la South Africa ukuthi kwezezekhathi abakhuza kuzona kakhulu ekuhlukumezeni leyo kushaya. Kodwa abantu besifazane bayaziwa ukuthi indlela abashaya ngayo amazwi. And amazwi ndodeni asuke ejikijela umuntu wesifazane ekuyiposition yokumprovoke asuke enzima kakhulu. Lamazwi ajikijela umakoti kuwena endleleni yakho nje yokuphila njengomuntu wesilisa kulimaza kanjani iziphi izinto la usubona khona ukuthi ngenxa lamazwi engilimalela ngalimala la. Angilimaze kakhulu ngoba ngisho ukuthi uma wakhuluma lamazwi mina ngivele ngibone ngiuseless. Ngiwathatha vele angene ngaphakathi kumina enhlizweni yonke lento ayikhulumayo ngisho ukuthi ngibona ukuthi iyona lento ayikhulumayo yena ngoba mangithi ngiyazama ngiyahlanganisa izinto ayihlangani ngizama lokhu akuhlangani. Manje ngibona ukuthi hayi lento iyangena ingihlabe ngaphakathi enhlizweni ngigcine ngumuntu ogcina ihlalela yedwa ongafuni ukukhuluma namuntu. Kwesinye isikhathi ungithola nje ngivalele endlini ngigcina ngize ngikhala ngicabanga lamazwi vele efike la endlebeni zami ebuye ngathi washo manje nje angihlukumeza kakhulu nje. Lo siso umakoti ngeminyaka nishiyana ngana? Hayi iminyaka ulako 42. Okay. Yeah, ko 42. Shuthi ne gap nje enkulu kunawe na. Yeah. Hey, so njengamanje ngoba ukulesi simo ucabanga le ndlela ucabanga ngayo. Nawe une future ngelilanga ukuthi ufuna ukuyibona uba nomakoti ushadela. Yeah. Iziphi izinto ocabanga ukuthi ubhuti wakho akazenzanga kahle ekulanda umakoti wona ufuna uzenza ucabanga ukuthi usufunde elikhulu ngento yokuletha umakoti egcekeni? Mina oqala nje umakoti kumele ngiqale ngimtshele ukuthi ama rules ala ekhaya ngimchazisele njengoba njengami nje sibabili naye ngimchazisele ukuthi umfowethu ke lo kanje. Yonke into ngichaze na ukuthi la ekhaya izinto ihamba kanjani. Yeah. Ngichaze ukuthi umakoti la ekhaya uzeleni. Because yena mangibuka mina ngathi akazazi ukuthi uzeleni because kumele ezovusa umuzi yena nje manje uyawubhidliza. Uma uqhatha izingane zandawonye lo muzi uyawubhidliza. Awukho umuzi ongavuka lapho. So ngamtshela ukuthi la ekhaya ama rules akhona ahamba kanje. And futhi umfowethu lo kumele umhloniphe nje obuhlonipha mina. Because inkinga iqala lapho ukuthi uzohlonipha mina yena ungamhloniphi. Ngisho kuthiwa akasebenzi kanjani but kumele ukwazi ukuthi nami ngumkhonyana wakhe omncane. Inhlonipho ayinikeza umfowethu omdala nami kumele anginikeze yona. Hayi ukuthi ahloniphe umfowethu omdala kodwa mase buye ezangala kumina akasangihloniphi. Noma umakoti engamtshela ukuthi ke njengoba ethandana nami kumele futhi nomfowethu amhloniphe njengoba ehlonipha mina. Sure. Umele ethu ukudla ngetray eguqe nomfowethu amguqele. Hayi ukuthi uzoguqela mina kuphela. Umfowethu amnike nje kanje ukudla. Wena kule nkinga yakho ufuna into efanayo kumakoti kamfowenu. Mayeguqela ubhuti wakhe aguqele na? Yeah, siguqele sobabili. Asikhombisa inhlonipho sobabili. Okay? Yeah. All right. So kulento ke nje sixoxa ngayo njengamanje. Ikubeka pho wena mawubuka umuntu wesifazane nje general. Sengiyani ngingabathembi nje manje ngoba mangibuka indlela enza ngayo kushuthi ngiyacabanga ukuthi nabanye futhi nabo benza ngendlela ayenza ngayo yena lo makoti lo. Because ungikhombisa elinye iside lo muntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane engafika kuwena egobisa ikhanda
mase usumthathile sela eduze kwakho akaseyona lento ubucabanga ukuthi uyiyona yeah because nokufika kwakhe nje esaqala ukufika waye umunye umuntu kodwa manje sewumunye umuntu so nalokho emqondweni wami ukuthi nami mhlawumbe mase kuthiwa sengithatha umuntu wesifazane ngimbone right njengamanje but mase sela eduze kwami so senye into aseyiyo lento lengimthathe eyiyona nalokho nje kuphela manje ke mfowethu mawubuka from now on njengoba unenkinga kanje uze wafika la uzoxoxa ngayo uyimesela ngokwenzani uqhubeke phambili mhlawumbe kuthiwa ukhuluma nomuntu lapha ekhaya uyasho ukuthi ubuka uyivalele endlini uyithole inyembezi zehle omunye angeza afikele ukuvalela endlini athole inyembezi omunye uzodecide ukuyibulala omunye decide ukwenza ukuthi ngezinto mhlawumbe ezincane engalawuleka wena ikhona imizamo suyizamile ukuthi lenkinga ilunge noma mhlawumbe uhleli nje nayo kanjalo nje mina into engisiza kakhulu ukuthi ngivele ngiphume nje ekhaya straight ngihambe ngiyoyiphantela ngaphandle yeah ngingabikho ekhaya ngoba mangila ekhaya vele kuzoba khona ukuhlukumezeka kukhona kumina uhlukunyezwa yena so nga decide ukuthi nomuntu obukelayo ngamtshela ukuthi impilo iyaqhubeka akuyi ngokuthi ngobhekene nalesi simo obhekene naso lapho uma sohlala lapho kuleyo circle okuyona but kumele uqhubeke uhambe uzama ungcono uzama amatoho kwenye indawo ukuze uzokwazi ukuthi ukhohlwe because muhleli kuyona inkinga akukhohlwe kalula kumele usuke eduze kwayo yeah usuphumile vele manje yeah ngisahlala ekhaya sofa uxhumana kwakho nomfowenu nosisi kukhona umakoti umfowethu siyaxhumana naye but umakoti so kuza kanjani kona phela ikini lapha ya ukhisho umuntu oza ngento engaphansi kweanda inkinga bafo le inkinga engachazeki ngoba manje shuthi phela mina nomfowethu kahlahle ngokubuka kwakhe shuthi uyajabulela ukuthi mina naye singazwani ngokuphuma kwami futhi ekhaya shuthi yena uyagiya cause lapha ekhaya kahle abantu akabathandayo abantu bakubo kubona abafika kakhulu bezo so ukuba khona kwami ekhaya ngoba ngiza decide ukuphuma ngoba bese ngibona ukuthi bengikhaya ngihlale ngisho u5 days mina ngingaphakela ukudla ngingahle nje ukudla ngiyiphantela futhi naye engamnankinga lokho ubafo bengamtsheni lento le because bengibona ukuthi izomphatha kabi because phela sezingane zandawonye egcineni manje kuze kudecide kwami ukuthi ngize ngiphume nje khona ekhaya ngoba ngiyabona vela ayikho into engihlalela ekhaya sure because la ekhaya ngigcina la endlini engilala kuyona kuphela endlini enkulu angidli ukudla ngiphakela ukudla futhi ayekho umuntu onendaba nami but eza kuba ingane zafika ijabule zenze yonke into la ekhaya kuphenduka kuye eza kuba ingane mina kusekhona ekhaya kodwa mina ngizalwa khona la ekhaya should even if ungathuba nomntwana unganenkinga enkulu sure uyena umntwana wami futhi naye ngaba nenkinga enkulu njengoba nami nginenkinga ngoba ngeke afune umntwana wami mina ngangifuni ngibe ngingazi ukuthi ngamenzani asivale mfethu mhlawumbe sibuke from now on uyasho ukuthi usuzamela ukuphuma waya ngaphandle impilo injani ngaphandle nengaphakathi ekhaya yazi ukuthi ekhaya bohlukunyezwa lo makoti okhuluma ngaye but mawuqhathanisa ngokwenhlalo nje sewuyiphantela ngaphandle usuhleli nabantu ongaba understand ne-environment ongayi understand mawuqhathanisa sekhaya ikuphi la ubona khona yes mhlawumbe omunye umuntu obona lapha ekhaya ngathi hayi kungcono ngaphandle obuhlukumezeka lapha but in real ngoba phela ekhaya kuvela ngohlukumezeka nje kufike umakoti wasuyahlukumezeka before ubu right mawubuka ubona kanjani ngibona ngaphandle kungcono kakhulu ku right kakhulu ngoba ngaphandle uyakwazi ukuthi uyiphantele uyitholele leso sinkwa akekho umuntu ozosikhulumela ngeke siphume namazwi nokudla usukuyiphantele khona uyayidlela kahle konke into right kunale ekhaya ngoba le ekhaya yonke into ngisho isipunu usiphakamisa kanje ukudla kwehla namagama kanti la ngaphandle yonke into oyiphantele yona yazi ukuthi ngisebenza ngamandla ngendlela eright ngihlalele kahle nginokuthula nje okuright yeah mfethu asivale sibonga kakhulu nokuthi ufike la uzoxoxa nathi ngiyethemba lokuthi ke ukukhuluma kwakho kuzolapha abaningi lapha nawe uzoyithola isolution yokuthi udlule kusonke lesigaba ngoba sikufisa kakhulu ukuthi sibone ubumbano phakathi kwakho nomfowenu nibuyela ndawonye mhlambe ngelinye ilanga nibe nendlela yokuhlala phansi wena umakoti umfowenu nixoxe ngalento ukuze niqhubeke nakho umuzi ngoba umakoti wayeze ekhaya kuzovusa umuzi kababa uzovusa umuzi kamama ukuthi umuzi uqhubeke uye phambili akumelanga ama esefikile kubona lo muzi shona phansi that is why as a Black Lives fisa ukuthi ngelinye ilanga
nithola indlela yokuhlala phansi nixoxe kube ne commission between ngoba kungenza ukuthi omunye uyitshela ukuthi right kanti wrong nomunye utshela ukuthi right kanti wrong ileyo nto efuna ukulungiseka but indoda ayikhali I know ukuthi from now on uzosukuma uhambe uyozama enye indlela uphile kodwa egcineni kosuku ungabikho umuntu olimalayo uqhubeke uyihloniphe ezindoda nawe la unamaphutha khona ulungise ukuze ubuyele ekhaya wena nobhuti wakho niphinde nibe imbumbani bento eyodwa yebo ngiyabonga kakhulu mfowethu asibonga kakhulu hayi bonga mina mfowethu babukele Black Live TV legama lohlelo lithi indoda ayikhali sikhuluma namadoda ke eveza izinto zawo njengobuza umfowethu ekhulumela elami ke uKing Sichaka Luqe ngiyakuthembisa ukuthi sazohlala siqhubeka sikhulume nabantu ngokuhlukahlukana siza ukuthi zithini ezabo inkinga ababhekene nazo ezamadoda for now anisale kahle uNkulunkulu anibusisa Is the Black Live TV